and kunamaqiniso ekubalekile ukuthi abantu abafana nathi bawakhulume. Angeke azakhulunywe abanye abantu. Mfowethu lapho ukhona, dadewethu lapho ukhona, mzali baba. Emhlabeni makuthiwa empilweni yakho yini ebalekile? Into ebalekile kuwena uwe nezingane zakho nabazali bakho. Uyangizwa ngichaza lento? Oqala uwe mase kuza abantu obalethe wena emhlabeni. Mase kuza abantu abakuletha emhlabeni. Uwe obalekile. Izingane zakho because zidependele kuwena, zama dependent. Mase kuba abazali bakho. Why kubaleke wena kuqala? Because wena kumele wenze izinto zenzeke ngendlela wena ofuna ngayo. Uma izinto ungazenzi zenzeke wena, abazali abakuzalile, if you are a failure, bazongayiqhenyi ngawe. Kanti wena, if you are a winner, abazali abakuzalile bazoziqhenya. Kodwa ukuthi azenzeke izinto kuwena, akusho ukuthi ngalokho abazali bazolala bengadlile. Abanye abazali bakho bayaqhubeka bayasebenza, ezinye izingane zakwenu zizoqhubeka zibonke. Kodwa abantu abazolala bengadlile if ungenzi zenzeke izinto, izingane ezizalwa wena nawe. Uzolala ungadlile if you are a failure empilweni. Izingane zakho zizolala ngadlile ngezwe wakhokha ama school fees. But abazali abakuzalile bazoqhubeka baphile because bakhona odadewenu nabafowenu nabo bayakwazi ukusebenza. That's the fact of life. Kushuthi mawusebenza wena, usebenzela ukuthi wena thuthuka ukuze wondle izingane oyizalayo. Mawusuzondlile bese ubheka nabazali bakho abakulethe emhlabeni ukuthi badlile yini bese uyabasupporta nabo. Angifuni mina ukuthi emhlabeni ibe khona into ezokumanipulate ugcine nawe ungazazi ukuthi uya ka left noma uya ka right. Ingakho ngohlale mina ngibeka amaqiniso noma ebuhlungu kodwa ngohlale ngwabeka amaqiniso. Into engifuna ukuyisho namhlanje ukuthi mfethu zihloniphe izidalwa zakho. Ngoba wonke umuntu ophilayo awuphili ngokuhlakani bakho. Khona izidalwa eziclose kuwena, ezihamba nawe, ezikugadile. Ngoba la uhamba khona ikhona nemimoya elwa nawe. Mfethu angifuni mina la ukhona mawubhekene nama challenges bese uyitshela ukuthi wena wedwa unama challenges. Mana ngutshele baba, ngisho upresident uphethe country unama challenges. Ngisho uminister odeploye kwi-department ethile unama challenges. Ngisho umphathi wakho emsebenzini, lo muntu othi beqhamuka uthi yes sir izwa ngami, unama challenges. Ama challenges ayintwana zempilo. Ngisho lo muntu oyisitha sakho lokuvalela izinto unama challenges. Kwabona ukuthi uyakuvalela inkinga zakhe ezimenza ukuthi axabane nabasebenzi, axabane nabantu. Lo umphathi inkinga zakhe ezimqhatha nabantu unama challenges. Kwalo muntu oxabana naye ezweni nayo unama challenges. Bafethu, we need to face life as it is. Ngoba mina angifuni kube khona umuntu ozastresseke azengalala ebusuku athi into zama zenzeki. Uma mina sengingena empilweni yakho, ngingenela ukuthi wonke umuntu ophilayo unedlozi. Angazi noma uzokizwa yini. Wonke umuntu ophilayo unezingilosi. Wonke umuntu ophilayo, there is God that is involved, who is looking after your life.
kunezingilosi ezama guardians like angels, kunamadlozi akukhusele la uhamba khona. Ingqinamba empilweni yomuntu, ngicela ungizwe kahle namhlanje, akufanele mawubhekana nenkinga ugcine ungabaza amandla edlozi lakho, ngoba idlozi lakho lisuke lilwa kanzima, lilwela wena. Khumbula ukuthi lilwa nobani. Idlozi lakho lilwa nemimoya eyingozi. Idlozi lakho lilwa nezilwane ezideploywe ukuthi ayivala impilo yakho eziyingozi. And idlozi alidalelwe ukulwa izimpi eziyingozi. Idlozi lidalelwe ukuvula indlela yempilo yakho. Uma idlozi lakho selithola selilwa nabathakathi, uma idlozi lakho lithola selilwa nento zobumnyama, uma ingilosi zakho ezama guidance angel ukuthi wena empilweni you must always succeed, sezithola sezilwa izipho engafanele, zigcina ziba nama challenges noma zilimala kuleyo impi leyo, ifana nezingane oyizele. Ungabi proud ukuthi ingane yakho izele bengabe kunabantu abangazwani nawe, ithatha isikhali iye kolwa nabo. But iba proud ukuthi ingane oyizele iyahamba esikoleni, iyasithanda isikole, iyakufunda. Iba proud ukuthi ingane oyizele iyasebenza ukuze yondle umndeni wayo nomndeni wakho wena mzali. Iba proud. Ungabi proud ukuthi ingane yakho izele iuphuma silwe, ngoba akuwona umsebenzi wengane yakho ukuba uphuma silwe. Umsebenzi wengane yakho uqhubeka nelegacy yakho la uyibeke khona wena ezumzali. Ingane ayiziprepare ukuthi ngelinye ilanga isibongo salekhaya isithathe isibeke ku-level wena mzali wayo ongafikanga kuyona. Iphupho lomzali. That is the reason why mina ngithi noma yini uma kunomthakathi somewhere othi impilo yomuntu ayemuva, lo mthakathi kumina uyisitha sami, u17 uyinyoni futhi. Noma yini mawulwa nokuthi umuntu akahlukumezeke, lapho ukhona wena olwayo, nawe wena ohamba inyanga uthi uvala abantu, winyoni wena ohamba inyanga uhamba uvala abantu, ulwa nabantu, winyoni. Nalo 17 wale nyanga ehambayo kwayiyona impatha, kwayiyona futhi impatha isidididi engeke mina ngibhake ngeze fokona, ngoba yindaba ukulwa nempilo zabantu abangenacala ukuthi azime. uNkulunkulu edala umuntu emhlabeni ukuba akaphile bese iphilisa ngethalente lakhe azalwa nalo ukuze anqobe. Wena uzolivala ithalente lomuntu, uyisitha kumina u17 futhi uyohlala u17 uyimpatha futhi mina ngeke ngenze fokhona. Ngisho wena umuntu owazi ukuthi uzuye phezulu, cindezela omunye umuntu umvale. Ngithi mina uyimpatha kumina. Nenyanga yakho u17 ayazi fokhona, ayazi fokhona. Yazi ukuthi empilweni kuyadestroy, kanti impilo ayikho ngokudestroya. Impilo it's about ukwakha, ngoba sakha ikusasa. Ikusasa esilakhayo sifuna liqhakaze, liqhakazele izingane ezizelwe ukuze ziqhubeke nelegacy yabazali. So uma uthi wena uyavala, uyabona yini awudestroy lo muntu omvalayo, udestroya ikusasa, because lengane oyizalayo mhlawumbe ngelinye ilanga ibizoba ifuture yekhanda. Lengane izalayo mhlawumbe ngelinye ilanga ibizoba ubest teacher ever. That is why ngithi mina ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini, umsebenzi wami ukumela umuntu. Namhlanje ngila eDamini kugcwele, and ngibathe befika abantu engizosebenza eDamini ngezinga eliphezulu manje.
bathi King Bhaka siyacela ukuthi sithi sila ngaphakathi ukwenza ulive sifuna ukubuka sila. That is why ngikwenza futhi live, and lucky enough it's Saturday. Ngiyanithembisa abantu lapho ukhona uyabona mamuhloniphe ingelosi ezideployiwe ukuthi aziguide empilweni, because empilweni awukwazi ukuziguide wena, futhi empilweni awukwazi ukuthi uzoguidwa abantu abanenhloso ngawe. Lemhlabeni zigebengu labantu abathi bafuna ukukusiza. Umuntu uthi uzokusiza ngoba efuna kufeza inhloso zakhe. Empilweni you need to be guided by the angels. Empilweni you need to be guided by your forefathers, by your ancestors, by your spiritual power. That is the only spirituality that has been deployed to guide you kulo mhlaba esikuwona. Ingakho mina King Bhaka ngisho ngithi noma yini la uyomfica khona uyomfica ngilwela idlozi lakho, because there are people who seems to undermine the power of your ancestors. Guys, khona into ngikuyishintsha emhlabeni. Ngisho ngayitshela ukuthi uhlakanipheke kangakanani, ngeke ukushintshe ukuthi ubani, usukaphi, udlule kwiziphi ingqinamba. You can't change your past, but the only thing that you can do well is to change a future. Ukuthi mina i-future yami ifane ne-past engisuka kuyona. Ukuze kungenzeki lokho, angisondele kumakhosi afana no-King Bhaka, angisondele kumadoda afana no-King Bhaka, angisondele kubagcotshwa abafana no-King Bhaka. Yingakho uma ngikhuluma ngithi mina ngithanda ngize ngithande ngisho umuntu ongangithandi, ngoba nalo ongithandayo sake safika isikhathi ake wangangazi noma wangangithanda, but lafika ithuba wangazi, lafika ithuba wangithanda. Kushuthi nawe ongakangazi uzongazi, nawe ongakangithandi usazomthanda, ngoba mina ngidila ne-spirituality sokuthi akuvuleke izinto zakho lapho ukhona. Uma umlalela kahle mina uyathola ukuthi kahle mina ngummeli wabantu, ngoba umuntu mayeze emhlabeni uza efumbethe ithalente lakhe ngezingqinamba zalemhlabeni, bese kuba khona oclever abakwazi ukukhuthuza lesipho sakho siphethe ngamaphakazi omnyama. Okwami is to restore your power. Okwami is to restore something that you came la emhlabeni with, is to restore. This is the reason why uma ngabe ngikhuluma noma yini uyofica ukuba ayikho into nje oyisho kulomhlaba mase kuthiwa yenzakalanga. Ngiyalibuka nje iParliament namhlanje seniphithizela, kodwa deep down ithi lokho King esikwazi ukubona ukuthi iParliament lizoba kanje. Even ukuba khona kwamholi uMK uJudge uHlophe, ithini esayisho lonto ukuthi uJudge uHlophe uyoba seParliament. Even ukuba uRamaphosa aphinde abe upresident we-ANC nowezwe, imine ngasho ngathi usazoba uRamaphosa upresident. Njengoba engekazaqeda ihlandla, imina engasho imlo engathi ngekaqeda ihlandla. Njengoba ababunali laba ekuthiwa babona umsenzo abahamba enkantolo, imine ngasho ngathi laba bafana abalenzanga lelicala, imine ngasho. Njengoba ngelinye ilanga bezothethelwa, imina imlo. Njengoba ngisho ngithi lapha ekhaya usazophumelela, yimlo shoyo. Njengoba ngithi thola umakhandakanda ukuze sibe yiteam, yimlo okhulumayo othi uthola umakhandakanda siye kumakhandakanda dam, siye kosebenza kumakhandakanda stone, silahle bonke ubumnyama
obelethiswe bona yimi lo shoyo yimi lo othi number yami it is 0798130260 yimi lo shoyo yimi ngithi ungafona kuyona futhi ungaWhatsApp kuyona yimi lo shoyo yimi lo ngithi uzonqoba lenkinga obhekene nayo mfethu nalokulwisayo ikhona inkinga abhekene nayo nalokulwisayo uzoyinqoba wena usunenhlanhla usungizwile asibambisane ngikuchushisa ukuthi usebenza kanje mina ngikulwele kanje wena hamba kanje yimi lo khona yimi lengithi mfethu empilweni mawusebenza ngiyazi ukuthi is no longer about you but it's about people or about kids whom you brought them la emhlabeni ingane zakho lezo so noma inini mawuplana musu icabangela wena cabangela abantu abalithi emhlabeni ngoba impilo bafethu yinde and ayiphele kuphela umuntu and ayithi impilo mayichallenge ayichallenge kodwa wena umnqobile ufuna umnqobe bese unikezwa ingane yakhe elandelayo ukuthi ayiqhubeke nerelay. That is the only thing that I can always advise people to do, because I'm definitely aware of challenges that people seem to encounter with to this particular universe. Because abantu, of course, they are brilliant, they are intellectuals, they are something that you can't even state. But mina ngithi lapho ukhona mfowethu angikhathali ukuthi ngabe uprofessor ngabe udokotela ngabe uneziqu ngabe unama PhDs ngabe unama masters ngabe unani ngithi la ukhona I know you are going through some challenges, but of course we are going to conquer, but we need to start somewhere so that we can defeat whatever challenge that we seem to face with, because this life mfethu it's something else. Lempilo ulwa izipho ongazazi, ulwa izipho ongaziqalanga kodwa uyifica sezikulwisa bese nawe uyavika. Ulwa izipho ongazazi ukuthi why izikulwise because wena ulwi nazo. Ulwa lezipho ezinjalo emhlabeni mfethu. Lemhlabeni ulwa izimpi nabantu obasizile, ulwa izimpi nabantu obathembisile ukuthi we are going somewhere, ushintshe along the way, ugcine ulwa izimpi, and izimpi ezilwa nabo sezinzima because bayazi ukuthi uhloseni empilweni yakho. Usushawa abantu aba-understanda ingqondo yakho ukuthi isebenza kanjani, usushawa yimo. Ngithi mina even still kunjani we can still defeat such attack, because you understand ukuthi when it comes to spirituality kwenzakala. Ingakho mawuthi angifika mina ayikho into engangayikhuluma kwathiwa yenzakalanga, futhi ayikho into engoyikhuluma kuthiwa ngeke iziyenzeke, ayikho. Ingakho ngelinye ilanga ngani ngasho ngathi mina even kuma politics ngathi mina ngokwe spirituality ngibona ubani abanamandla. Ngayichaza into leyo, ngangena ngajula, kodwa namhlanje abantu yonke into bayayibona. Ngasho futhi ngathi igama elithi king kumina hayi ukuthi ngayiqamba mina, cha, igama loGcobo engalithole emazulwini ngoba sengiqoba ingqinamba. Ngasho futhi ngathi angifuni empilweni abantu bethi hayi angifuni ukufunda, angifuni ukusebenza ngoba ngizothwala. Ngathi ngoba ayikho lento ethi ukuthwala, ayikho lento leyo. Angiphathi ke lo mbheke kuthiwa zigubhu, into engekho, into yokuthi indlela abakhuthuza ngayo. Ngisho ngibuza noma ingane mina ngizoyenza ukuphendula as long as base ngiqale isibondweni. Ngenhlaka ngikhuluma ngoba khona la ngisedamini labakhalakhala ngizosebenza, and ngiyakhala manje kuyasuka lokho. Ngikhuluma nje manje sengiyiqalile ifezi yokuqala yokusebenza, sengiya kweyesibili. Lapho nikhona emakhaya azini ngiyamthanda, azini futhi idlozi leni noNkulunkulu enimkhonzayo uyanithanda. noNkulunkulu enimkhonzayo uyanithanda, nenkosi futhi enibekwele yona. Uma kuwukuthi ubekela uJesu phambi kwakho, uJesu uyakuthanda. Uma kuwukuthi ubekela uShembe phambi kwakho, uShembe uyakuthanda. Uma kuwukuthi ubekela umpostoli phambi kwakho, umpostoli uyakuthanda.
uma kuwukuthi ubekele orahanyana noMasango bayakuthanda. Uma kuwukuthi lo muntu obekwe phambi kwakho ukuthi akabe istep sokuqala kuphambi kwakho ukwazi ukusubmit kuyena uyakuthanda. Uma engasakuthandi ngiyoyidonsa emoyeni ngiyoqhamuka sengikhuluma amaqiniso. Inamba is 0798130260. Uyafona noma uyawatapha kuyona. Njalo Saturdays ngisuke ngisedamini lamakhandakanda. Ngisuke ngiyolwa izimpi zabantu makhandakanda stone. Silahla lokho uhlobo lesilwane ekuthiwa lo muntu. Ngoba ngiyasilekezelele mina ukuthi abantu bazolala nento abangazazi ebusuku. Ngoba kuthiwa hayi sekuzanywe kwaze kwayekwa ayisuku lento ngiyenzeka. Ngiyasilekezelele futhi ukuthi abantu bazoba zigqila. Babe zigqila zelwane zivala into zabo zibaphindisele emuva ngempilo ngoba kuthiwa ngekusalungu. Ngeke silekezelele ukuthi abantu bazoba zigqila zokulwa kuma relationship abakubona. Kuthiwa ayakusolveki vele umakoti akahloniphi vele ayihloniphi indoda ngibe ngikhona. Okwami is to amend those broken relationship because uma abantu bedalwa behlangana basuke bethandana uma sebexabana abantu ukhona umoya osuke usongenile ukuthi abahlukane. Okwami ukususa lo moya osongenile othandweni lomuntu masibuyela the originality of it. I hope you know what I'm saying or you get what I'm saying. If you don't get me, just forget about it because it means that you are not spiritually uplifted. If umuntu wedlozi, umuntu womoya, umuntu wamandla, of course you are going to get the message that I'm conveying tonight. If not, you've got a very huge problems in your medulla oblongata. Thank you so much. Bye bye.